Lezi indaba zehora lokuqala sikwethulela zona bukhomba kumkhulu le-SABC e-Auckland Park eGoli mukele nazi ezinohlonze emininjeni. Police matter is remanded until 25 August 2026 for formal bail application. They will remain in custody of the bail. Umsolo uyamaniswa nokubulawa kwamaphoyisa amabili eRiah Park uvele kafushane enkantolo namhlanje kanti uboshwe ngemva kophenyo oluholele ekutholakaleni kwezibhamu zamaphoyisa abulewe emjondolo yakwaDukathole eGermiston. It's a known factor that certain police officers at station levels are linked with certain tow truck businesses. Iphini lomqondisi we-IP KwaZulu Natal selitshele isithangami sekhomishana kaMadlanga ngeinsolo zokuthi uthinteka kanjani umkhakha wamaloli ekushushumbisweni kwezidakamizwa esifundazweni. N2 R65 R56 ukliye kodwa manje kuyashibilika phansi ungqongqoshe kuyacela ukuthi ke nalabo ababizwa ngama snow chasers bathi ukuthi bayibambe. Ihhovisi lomnyango wezokuthutha KwaZulu Natal lithi isivule imigwaqo emikhulu ebivalwe ngenxa yokukhitheka kweqhwa phakathi kwemigwaqo bengahambeki kuyo kubalwa uR617 phakathi kwaseBhulwa naseUnderberg. Ukuthola kube kwembukeli ngiyakwamukela ezindabeni zehora lokuqala ezingunqa phambili kanti futhi ke ezihamba phambili ku-SABC 1 eMzansi for sure kanjalo naku-SABC Lehigh. Igama lami nginguDawud Phungula Mbukela ke singelo kuzo ezihamba phambili emini nje. Lihlehliselo mhlazi ngama-25 kuncwaba icala elibhekene nowesilisa oneminyaka engama-23 ubudala oboshwe ngeinsolo zokubulawa kwamaphoyisa amabili e-Riah Park e-East Rand ukuze afake isicelo sebheyili ngokusemthethweni. Lo msolo ukuthiwa uyilungu leqembu leGelekeqe endaweni uvele ukuqala enkantolo namhlanje ukhalole ngamasongo kaSigonyela ngemva kophenyo oluhlanganisa inhlaka ezehlukene eziholele ekutheni kutholakala izibhamu ezinkulu ezimbili zamaphoyisa emjondolo yakwaDukathole eGermiston ngempela sonto. Ubhekene namacala amabili okubulala kanye nokutholakala nezibhamu ezingekho emthethweni. Kusenjalo amaphoyisa athi uboshwa nje ubengaphandle ngebheyili njengoba ebhekene namanye amacala ayisithupha okubalwa kuwo namabili okubulala ukuzama ukubulala kanye nokutholakala nesibhamu esingekho emthethweni. Iphini lomqondisi we-IP KwaZulu Natal uLen Barnabas John usedalule ngeinsolo zokuthi uyathinteka umkhakha wamaloli ekushushumbisweni kwezidakamizwa esifundazweni. Udalule lokhu njengoba kethola ubufakazi kusithangami sekhomishana kaMadlanga. Mr. John is going to be the first witness in relation to a topic dealing with gangs in the Greater Durban area and the possible police involvement in the activities of these gangs. Iphini lomqondisi ku-IP lesifundazweni KwaZulu Natal uLen Barnabas John uyena owethula ubufakazi namhlanje kukhomishana kaMadlanga. My full name is Len Barnabas John. I am an adult male and deputy director in the investigation that is attached to the Independent Police Investigative Directorate in KwaZulu Natal. Ikhomishana kaMadlanga iphinde yezwa nokuthi umkhakha wezamaloli esifundazweni KwaZulu Natal uyathinteka kakhulu ekusabalalisweni kwezidakamizwa. uJohn uveze insolo ezithi abakwaZidlodlo bayathinteka nabo kulesi senzo. It's a known factor that certain police officers at station levels are linked with certain tow truck businesses. We also have identified that with the tow trucks, you'll get police officers who will give jobs to certain tow trucks in order to get you can call it a payment from them, more like an incentive. You call a tow truck and they will pay you like a commission. Namhlanje usuku lekhulu lamashumi iqhubeka nomsebenzi wayo ikhomishana kaMadlanga. Lesithangami siyaqhubeka.
Ihhovisi lomnyango wezokuthutha KwaZulu-Natal lithi sivuliwe imigwaqo emikhulu yesifundazwe ebivalwe ngenxa yokukhithika kweqhwa phakathi kwemigwaqo bengahambe kuyo kubalwa uR617 phakathi kwaseBhulwa nase-Underberg. Abezokuthutha bathi nakuba sekuhambeka emgwaqweni kodwa-ke basakhuthaza ukucophelela kubashayeli ngenxa yemkhemezelo yemvula esekhona kwezinye izingxenye zesifundazwe. Intatheli yeziko lezindaba ze-SABC uCelimusa Zulu uyabika. Isimo sezulu esingesihle namakhaza ashubisa umkantja kulokho kuqhubeke njalo esifundazweni KwaZulu-Natal okufaka phakathi izindawo eziseningizimu kanye nalezo ezimaphakathi nesifundazwe. Iziphathimandla zilokhu izinxuse njalo abashayeli ukuba bashayele ngokucophelela njengoba imigwaqo eminingi isemanzi futhi ishelelela. Ukuzwa kabanzi sikhuluma noNdaba Ezinhle Sibiya okhulumela umnyango wezokuthutha KwaZulu-Natal. Sibiya, asibonge ngesikhathi sakho. Siyabonga. Mhlawumbe asiqale ngokuzwa ukuthi ngokuhlola kwenu namhlanje kuseni imigwaqo nithole injani esifundazweni KwaZulu-Natal. Ungqongqoshe wezokuthutha nokuhlalisa abantu KwaZulu-Natal Sibonisa Duma izolo ube khona la eKokstad ebheka isimo somgwaqo ubheke nendawo efana nako Underberg njengoba besivale umgwaqo uR617 esuvulile ama-graders akwazile ukuthi angene asuse iqhwa ebeselisemgwaqeni. Uzokhumbula ukuthi ngo-2024 ngoSeptember sabhekana nesimo la ekwakukhona isnow esingaphezulu ka-30 centimeters. I-snowfall response plan uMthombeni akwazi ukuthi ayixoxe nenhloko yomnyango wezokuthutha uZibusiso Dlamini nenhloko yomnyango wezokuhlalisa abantu uMax Mbili. Iyona le i-response plan esetshenziswayo njengamanje, ingakho nje ingazange zize kube khona isimo la abantu abavaleleka emgwaqeni. Kodwa ke uma ubheka la njengemuva la kuKokstad uN2 R65 R56 uclear, kodwa manje kuyashibilika phansi. Ungqongqoshe uyacela ukuthi ke nalabo ababizwa ngama snow chasers bathi ukuthi bayibambe. Isiqalile eThekwini imhlangano yezithangami ezandulela ingqungquthela yabaholi bamazwe eSADC okulindele ukuba ibanjwe eICC eThekwini kusukela ngoMgqibelo. Unobhala jikelele weSADC uElias Makhosi uvule lo mhlangano ngokuqhamisa ukubaluleka kokuthi kudingidwe ngamasu okwengeza inani lemikhiqizo ezokwandisa ukuhwebelana, ukutshalwa kwezemali kanye namathuba emisebenzi kulamazwe angaphansi kweSADC. The outcomes of this annual event sent a strong signal of SADC's determination to accelerate industrialization, deepen regional integration, attract strategic investment, and unlock sustainable economic growth across our region. Ungqongqoshe wezobudlelwane namazwe omhlaba kuleli uRonald Lamola ugcizelele ukubaluleka kwezikwazi Afrika ebumbene kungabibikho amazwe asala ngaphandle ehlwempu. This means our economies and levels of job creation must be at the same par with population growth. It brings responsibility into our hands to ensure that the level of economic growth and job creation is at par with this reality of a growing population. Odabeni olusematheni olubukeka luyinkinga lokufudukela kwabantu bakwamanye amazwe kuleli, ungqongqoshe wezangaphandle eZimbabwe uzwakale ekugwema ukubhekana ngqo nalolu daba. The warmth of our shared humanity ensures that no brother or sister ever feels like a stranger within our borders. We are strong. We shall be strong. We shall resist everything that tries to pull us apart. Mbogela thiqu eyitolo kanti ke siyabuya nezinye izindaba ngemva kwekhefu wena ungayindawo. Mbogela sikubingelele sikwamukela uma ngabe usanda ngena sikukhumbuza ukuthi le indaba ziyatholakala ku YouTube na ku SABC Plus. Ngena kuzozicinge ngamagama athi SABC izindaba na kanjani uzozithola ngomjalo bazo. Ubuholi beDemocratic Alliance buhambele kumasipala umngeni KwaZulu-Natal njengoba leli qembu lithi lifuna ukugcina lo masipala ngaphansi kwawo ngemva kokhetho lohulumeni beyindawo. Intatheli yeSABC uZanele Buthelezi uyabika.
Ubuholi be-DA kuzwelonke nakwisifundazwe saKwaZulu-Natal busendaweni yaseHowick nalapho kukhankasa khona buholwa ngumholi kazwelonke uJordan Hill Lewis kanye-ke nomholi wesifundazwe uSithembiso Ngema. Kanti silapha-ke ukukhuluma naye uSithembiso Ngema uchaza kabanzi ngokubaluleka ukuthi bakhethe le ndawo ukuza kuyona njengoba i-DA izimisele kangaka ukuthi-ke yenze kangcono okhethweni. Asibonge bese sisho ukuthi asikhumbule ukuthi endaweni yaseShears indawo lena enganyelwe yikhansela le-ANC ukhumbule kumasipala sawuthatha kwinhlangano kaCongolose abantu kuze kube manje abanazo izindlu la eShears and abantu abaphethe uhlelo lezindlu akuwona umasipala waseMngeni umasipala wedistrict olawulwa i-ANC bese kuthi uward councillor okhona naye futhi u-ANC. Now uyazibuza ukuthi yini le ehlulwa ukuthi laba abantu bayihlalele etafuleni lento bayixoxe ukuze bakwazi ukuthi abantu baseShears bathole izindlu. Akugcini lapho nomgwaqo uyabona nje wonke umuntu la ufaka amadadla ngenxa yokuthi isimo somgwaqo asisihle yikho njalo ke ukwehluleka kahulumeni. Kodwa into ebaluleke kakhulu ukuthi ukuthatha kaChristopher Pappas ethatha umasipala waseMngeni lukhona ushintsha abantu balana asebeqala ukulibona. Enye into abayibonge kakhulu babonga ukuthi bekumnyama lana njengoba ugesi ungekho nje bekumnyama lana kodwa uChris Pappas ufike wafaka amalamba asebenza ngogesi welanga ukuze kukwazi ukuthi kukhanye. Bayakhalaza futhi ukuthi yebo ubugebengu nabo bukhona ngakho njalo ukuthi indawo ibikade imnyama. Kodwa into ebaluleke kakhulu okufanele singayishiyi ngaphandle ukuthi umasipala waseMngeni usuhlonzwe njengomasipala number 7 kuzwelonke ngenxa yokusebenza kwawo. Akushongo ke thina kwasho uPresident Cyril Ramaphosa ethi mawufuna ukubona umasipala osebenzayo nomasipala okwazi ukudeliver idingo zomphakathi nokwazi ukuphatha imali zomphakathi umasipala basuke belawulwa iDA. Ingakho ke namhlanje size la eShears ukuthi sizofika sizocela umphakathi wala ukuthi uqhubeke ukuseseka njenge-DA uqhubeke ukweseka ukuthi uPappas abuye njengemeya ukuze sikwazi ukuqhubeka nokuthi siyishintshe impilo yabantu balana ifane nalezi ezinye indawo ezingaphesheya. Ngicabanga ukuthi nawe uyawubona umehluko uma umngala ubuka nangaphesheya kodwa kubaleke kakhulu ilokho kokuletha kwedingo zomphakathi ilokho ukuthi abaholi abakhethwa bengabaleke emphakathini. Umbonile ukhansela uNtshebe usekhona namanje uPR councillor we-DA abantu bayisholo ubona ukuthi uhlale khona la ilona khansela sebekhala kulona uma ngabe kukhona abakufisayo kuhulumeni nabafisa ukwenzelwa khona. Ummangalelo wesithathu ecaleni lokubulawa kukaSenzo Meyiwa umthobisi Mncube uyaqhubeka nokwethula ubufakazi bakhe enkantolo ephakeme yasePitoli. Thobisi Mncube ongumsolo wesithathu ecaleni lokubulawa kukaSenzo Meyiwa uthi amaphoyisa akazange abophe umuntu okwatholakala ulibofuzo lwakhe. Azange abopha abantu abamhlophe kufuneka abantu abamnyama amaphoyisa. Azange abopha umuntu one-dread elide kufuneka umuntu one-dread elifishane. Azange abopha umuntu ongaphumanga iDNA yakhe endlini ngoba endlini iDNA yatholakala yomunye umuntu ongesiyona eyami. Uthi uma kukhulunywa ngesibhamu okuthiwa waboshelwa sona esango 2015 uthi sasikuphi yonke leminyaka. Lesi sibhamu esikhuluma ngaso sibuye sikhumbule ifuthi kukhulunywa ngalesi kuthiwa ngaboshwa naso mina. Isibhamu sa 2015 sineminyaka ngoba sitholakala 22 ngoba kuthiwa 2020 siyatholakala eCleveland. Shothi sineminyaka mhlambe la ko5 from 2015 until 2020. Konke lamaphoyisa lawo azange azabuye nokuthi nasi lesi sibhamu sedubulile. Ngokusobala ukuthi iballastic iIBC ayiveli nayo yonke lento le yesibhamu yokufa kaSenzo Meyiwa. Ingalesikhathi kwakumele ikhahlele ngaso 2015 uma oDlamini beyofaka isicelo sayo le case. Uthi kusho ukuthi amaphoyisa ayesebenza kuleli cala ngo2015 awawazi umsebenzi wawo. Ngokundlela okwenzeka ngakhona kushuthi amaphoyisa asebenza 2015 eballastic umsebenzi wawo kushuthi awawazi. Lamaphoyisa onke lawa close to 40 ayiphethe icase yaSenzo Meyiwa kushuthi umsebenzi wawo awawazi. Umuntu owazi umsebenzi uGeninda nethimba lakhe. Icala liyaqhubeka. Abazali babafundi beyikole ezimbili eVelkom eFree State bakhala ngokuthi lezikole zizithathela izinqumo ngaphandle kokubonisana namalungu esigungu sesikole esilawula ukusebenza kwesikole njengoba kunezisebenzi eseziqashiwe ngaphandle kokwazisa isigungu salesi sikole.
Abazali babafundi besikole samabanga aphezulu eVelcom kanye neVelcom Technical High School banquma ukumasha ngenxa yokungabe bikho kokuxhumana nesigungu sabazali esilawula ukusebenza kwesikole. Abazali basola uthishanhloko nomnyango wezemfundo kulesifundazwe ngokungabandakanyi amalungu esigungu sabazali kusola uthishanhloko ngokuqasha izisebenzi ezintsha ezisebenza kumnyango wezemali wesikole. The present principal doesn't want to implement the policies that we have been applied by the SGB. The other issues, it's a point of finances in the school. It's a mess. It's a mess. We wrote letters to the province, to the district. We wrote letters to the province, to HOD. We did not get any help or any intervention from those people. Izinhlangano zomphakathi zithi kuyakhathaza ukuhosha izinyawo kwamalungu ebhodi lesikole. The principal, they want to do each and everything alone without SGBs. That's the thing that as parents we cannot tolerate, because we are the governance of the school. We must be part and parcel. Umnyango wezemfundo uziphikile izinsolo zokuthi umnyango yiwona ozenzela konke kulezi ikole. What they are supposed to do now, if they agree with those disbandment, is to then appeal, and they know that all the processes were followed, and we expect them to follow those processes in terms of appealing, so that if there's any need, if there's any need for them to be reinstated, they must appeal to the MEC. The MEC will look at that. They must make a representation the same way they did, especially the HTS. Umnyango wezemfundo ugcizelele ukuthi azikho izinkinga ezikhungethele izikole zombili. Zilinganiselwa ngaphezu kwekhulu izakhamuzi zasemjondolo yakwajikajwe eMgungundlovu ezisale eDengwane ngemva kokuthi imjondolo yazi icekelwe phansi umlilo ngempelasonto. Ingaphezu kwa-700 imjondolo icekelwe phansi umlilo ngempelasonto lapha nokusale eDengwane abantu abangaphezu kwa-400 laba abalahlekelwe amakhaya emlilweni manje bazama izindlela zokuphila. Izolo besilele la endlela bangeke ngazama ukuthi ngithathe yona lo thayilo chile ngivuse ukuze sihlangane nomakhelwane. Bekunetha ngoba ngithe mangizumeka mangiphaphama ngaphaphama ngiyimanzi khombisa ukuthi kuchuthi imvula nje okunginetha nje but bese ngizunywe ububuthongo. Manje usizo silitholi kunalokho into basikhethe ukusilethela yona basilethela ukudla. Esithiwe nje izolo bekunetha silale phandle saba manzi nengubo zethu zaba manzi. Bala uthi akukho umuntu osele eDengwane kwajikajo njengoba izakhamizi phambilini zanikwa izindlu zokuhlala umasipala eduze nelemijondolo, kodwa kuthiwa iningi lamalungu omphakathi aphuma kulezakhiwo aqashisa ngawo amaflat babuyela emijondolo. Izakhamizi ziyakuphika lokhu. Sithole ukuthi iningi labantu abalaphana abanye babo yilaba abakwazi ukuthi bahlomule kulama flat lawa akhiwe laphana ku phase 1. Sabe sesithola ukuthi ke bagcine sebewaqashisa lawo ma-flat, uma sebewaqashisile babe sebebuyela khona ngapha emkhukhwini. Njengoba kuneqhwa kwezinye izindawo esifundazweni kwaZulu Natal, abaningi abanayo imipheme yokukhosela, abanakudla sebesizwa izinhlangano ezizimele. Londi Khatebe, SABC News, eMgungundlovu. Abesifazane abayi-16 abaqhamuke endaweni ezahlukene bathola ukuhlinzwa kwamahhala kokunciphisa amabele okuhlinzekwe inhlangano kaDokotela uViweni Ogaga ngokubambisana nesibhedlela iNelson Mandela Academic eMthatha esifundazweni iEastern Cape. Uqhaqho oluguqula impilo lubuyisela isidima nokuzethemba kwabasekhini. Amanani amaninzi kuquka abadala namancinci aphila nomngeni wokunyamezela isisindo samabele. Okufumana utyando kubiza imali eninzi nekwenza abantu abaninzi bangakwazi ukuba balenze olu tyando. Oogqirha banikele ngexesha labo benza uqhaqho simahla. Kule nyanga yomama yamanina sithe masikhe senze into elulutho kubo specifically ejongene nabo, which is ubuyisa ukwazethemba no reduce ingxaki ezifana nemiqolo nazo zonke ingxaki ezibahlelayo ngoba babe namabele amakhulu abasindayo. Abasekhini abaxhamleyo kweliphulo lokunciphisa isisindo samabele bathi ubomi ngoku butshintshile, isidima sibuyile. Kum iye yabutshintsha kakhulu ubomi bam. Ngoku ndizawuphila ubomi bam ndichulumancile
ndingasenazo ingxaki zobana ndive imiqolo ebuhlungu ndingazazi noba ndinxiba eyiphi size. Challenges zebendinazo kusindwa ngamabele, you know, your self esteem, ezinye izinto akwazi uzinxiba because of amabele amakhulu agcwele isifuba. So Dr. Nogaga akayazi indlela asishintshela ngalo ubomi bethu. Olutyando lokunciphisa amabele kwabasetyhini luthetha ukuguquka kwempilo ebifudula inzima kakhulu bephila ngaphansi kwayo, koko beqala impilo entsha ebuyisela ubusethemba nesidima. Inkululeko Nyembezi wendaba se-SABC eMthatha. Mbukeli sathi qu 8 kanti uMasibuya sizobe sikuphathela umhlahlo wesimo sezulu, wena ungayindawo. Mbukeli sizibeka lapha besikuphathele zona emini ihlangabezuza kwethu nezindaba ngolimi lwesiNdebele uma kugamanxa ihora lesihlanu ntambama kanti thina siyabuya ke nezinye ngelesikhombisa ihora okwamanje. Mbukeli usale kahle.